Hi guys, welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in to Chill and Gossip with the Papa. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. Thank you so much for your love. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, like a video, you share njalo you guys. Please consider liking our videos every time. It does help a lot to guys to grow the channel. Ngiyabonga kakhulu. So kule video guys, I just talk about uLwandle Mseleku. As we know ukuthi Baba Mseleku, he was gifting abafana bakhe ngeimoto umpumelelo noLwandle. Kwasho ukuthi ke imoto eyanikezwe uLwandle imoto ebekuye kaMakhumalo. We saw where Baba Musa Mseleku wayehle namakhosikazi akhe ekhuluma ke ngokuthi uzokwenze njani, uzonikeza uLwandle imoto, ucela imoto from umashobane who is uMakhumalo. Siyamuzwa lapha ekhuluma naye esho ukuthi ke ngizocela ke unginikeze imoto lengakuthengela yona. Yeke siyazi ukuthi kunesikhathi sakhe sabona Baba Musa Mseleku ethengela amakhosikazi akhe imoto, but as uMakhumalo is a successful lady, I think mhlawumbe unazi imoto zakhe, and then mhlawumbe le yade wayithengela Baba Mseleku mhlawumbe speaker, something like that, angazi you guys. But ke sezwa lapha Baba Mseleku ecela ukuyithenga leya moto, even though uMakhumalo wayithi akayithathe angayikhokhela. Wathi Musa Mseleku no, uzoyikhokhela leyo moto, yona azoyinikeza ke uLwandle, into ekanjalo ka. So people have been talking about why uMakhumalo engena inkinga nokuthi kuthatha imoto yakhe inikezwe uLwandle, or is it because ngoba vele Baba Mseleku ukuthi uzoyithenga? Engabe ezabanye amakhosikazi zayaphi lezo moto? Siyakhumbula Baba Mseleku ethengela amakhosikazi akhe imoto. Mangabe kuzothengwa ekaMakhumalo iswe kuLwandle, does it mean mhlambe laba abanye banazo ezabagcinile bayasebenzisa mhlambe uMacele yakhe bengayisebenzisi? There were a lot of questions regarding ukuthi why Baba Musa Mseleku ezokhetha ukuthatha le ekaMakhumalo kube yiyona ezonikezwa uLwandle. Abanye bathi mhlambe ke is just a spare car, mhlawumbe unemoto zakhe njengosisi siyambona ukuthi uyimele kahle ayisebenzele into kanjalo. I think I saw where she also bought something like a bakhi, engathi ke imoto nje mhlambe une business lakhe, engathi angazi, but construction inyani into kanjalo you guys uyithengela imoto girl, uyabona ukuthi ngathi ngusisi right into kanjalo. So angazi ke you guys, there were a lot of questions in there ukuthi why Makhumalo's car. Lokuyona umbuzo labantu abaningi abawubuzayo. Kathi ke mina ngoba ke ngiyathanda ukuthi ngibhekabheke you guys when it comes to Uthando Nesthembu. Ngibona kune post lapha engazange ngayibona aphambilini from ubaba Musa Mseleku. That's not a fake account, but wayazi ukuthi siyadideka ka Facebook kunama fake account kakhulu. But ke I think uMusa Mseleku lona kuna lapha la khona nge2 zaka February, right? Like I said, that's if it's not a fake account. But ngibona la kwabhala khona nguMusa Mseleku account ethi yona, those who understand isiZulu culture would know that uLwandle is also an undisputed inkosana yeNdlunkulu Makhumalo. Isthembu is constituted, ngizofaka kule nto ku screen sami ukuze nibone ukuthi yaposta uMusa Mseleku, that's if it's not a fake account, that's a face. Now uthi yena Isthembu is constituted by different houses. Indlovukazi uMacele being iNdlunkulu, her aligned household is the house of uNdlunkulu Makhumalo called Iqadi, which makes uLwandle to be the rightful heir of that house kaMakhumalo. Do you get it, you guys? Now this is important to know so that you may follow Uthando Nesthembu as it unfolds. Some decision follow that pattern. So ngithima ngifunda lana ngase ngithi now if uLwandle is a rightful heir kaNdlunkulu uMakhumalo, that means that's why uMacele she didn't mind ngoba simbonile nje ekhululeka ethi Baba Musa Mseleku akayithathe le moto, he doesn't have to pay for it. Mhlawumbe bekhululekele lokho ukuthi uyazi ukuthi uLwandle kahle kahle he is the rightful heir of her house. Angazi you guys, because I see this on Facebook. Ngibe ngicabanga ukuthi mhlambe it will answer umbuzo wethu thina abanye esibuzayo ukuthi why Makhumalo ngathakana inkingi. Siyamazi ukuthi vele ngumuntu ongathi free spirited into ekanjalo egazi ukuthi kuthiwa nje hayi ngizothenga imoto yakho mashobane ngizofuna ukuthi ngiyinikeze uLwandle. Wangathakana inkingi ugeli nje wavula inhliziyo yakhe wakhululeka. Mhlambe mangifunda le post, maybe this is why ugeli she's just akhululekile ukuthi imoto ayiye kuLwandle ngoba uyazi ukuthi unelungelo lokuthi ayithole izinto ezingezikaMakhumalo since
he is said to be the undisputed inkosana yakaNdlunkulu kaMakhumalo. Angazi ngifuna ukubona bebethile abantu laphana on the comments, you guys, please. This is on Facebook. People just commented ngibona kunama comments amaningi. Someone said, you just schooled me. I'm schooled because I didn't know that, you guys. Someone said it makes sense Mthombeni, and now I kind of understand. Yindaba ucele uMakhumalo akudayisele. Oh, yindaba ucele uMakhumalo akudayisele imoto yakhe kuze uphe uLwandle wenza ibond between ibe strong. And to answer to that, ngibona ngathi nami that's why kwayena uMakhumalo ubekhululeke ukumnikeza angamdayiseli ubaba Mseleku. That really answers that question, you know. Let me see. I think there's a response from Musa Mseleku. Uthe Yandi, because Yandi is the person who was saying it makes sense Baba Mthombeni, and then was a pendulity. I am glad you see where this is coming from and where it is going. And then she said there akamcelanga umtshelile wathi ithengwe nguye. Anyway, I did not know ngama comments lawana igazi engiwafundayo abantu bezama uku understand the fact that uLwandle is a rightful heir yendlu kaMakhumalo. Let me see, ngiyakhetha ama comments you guys amanye waskipa. Then someone said now it completely makes sense why Macele ethi she's protective of her kids, and Makhumalo on her diary said she prays she doesn't influence uLwandle. They both know the role that has to be played by uLwandle. For that to work smoothly, Mthombeni has to have a meeting with both, not let them have it with each other. Sayibona meeting kaMakhumalo no Mama Macele. Now I believe there is more to what we're seeing in their relationship or falling apart because babezwana kakhulu. These are people who comment. Let me see. Like I said, I'm skipping some of the comments. Let me see. What humble soul having him tanda lumfana bakithi qhama make mina basho uLwandle. Abantu abaningi bayamthanda uLwandle, you guys. Bamthanda kakhulu umntana nje onengihlonipho unembeko le yamntana uyibekile Nkosi yami. Asifuna isiqhathanisa ingane sesiyasho kuphela nje sichaze nje isimilo sika Lwandle singaze sangathi siyaqhathanisa nezinye ingane. Then uthe omunye hawo umethu uLwandle uma ethi uMakhumalo ngicela ubesho ukuthini. Cha, ngiyazibuzela nje angwili ngiyabuza. Uthi ubuza ukuthini? Unokuthula ethi nokuthula nyembe hawo uma ethi Makhumalo ngicela ubesho ukuthini. Okay, uma ethi ucela ukuthenga imoto. I guess that's what they are asking. Ubesho ukuthini uma ethi ucela. I don't know, someone is lost here. Uthi I'm completely lost Mthombeni. I think is Swati angazi ngizokwazini ukufunda iSwati. Uthi ngekuthi thoba lokukhulu Mthombeni cela uyibeke ngesizulu hleze ngitoyi understand. Also maybe I'm missing something. Lwandle born by Macele nasingayicala lapho. Yeah, Lwandle is born by Macele, but he's a rightful heir when it comes to indlu kaMakhumalo. So unelungelo lezinto zako Makhumalo ngoba he is the rightful heir there. Nami ngiyafunda ngichazele kabanzi, but I think I understand ukuthi kushiwona, you guys. I understand a little bit even though I don't understand like fully, but ngicabanga ukuthi ngiyayithola la eyakhona. Then someone said lunzima uhambo la kaMakhumalo kodwa wangena azi kukhona umamkhulu with their hairs. Kusho she will everything. I do not know. She will do everything maybe to Lwandle and Umpilo. Hopefully her Khumalo children too. Siyazi ukuthi Makhumalo now doesn't have her biological kids. Hayi ukuthi mhlambe she does not have kids because kuthiwa kunenkinga uMakhumalo mayithola ingane. Ikhona into enzakalayo laphana ngase kuTube, something like that, you guys. She does get pregnant, but ke kuba nzima ukuthi athwale loyo mntwana according what I've heard. So I think i-comment ibikhuluma ukuthi kunzima for uMakhumalo ngoba manje uwondla umpilo oyingane yomunye umuntu. Manje there is a hair onguLwandle nayo uzalwa ngomunye umuntu, you know, into ikanjalo ukuthi yena uzokondla. But anyways, you guys sizothini ngoba wangena esithenjini esazi ukuthi kunemthetho, kunemigomo nembandela. Angazi, you guys. In other words, Mthombeni, you mean Lwandle is an heir endlini kaMakhumalo. Let me see ngoba kuphenduliwe laphana wathi yebo injalo. Okay, uphendula ke no Musa Mseleku said I hope it's not a fake account, but it is just explained there ukuthi uLwandle uyihair
right? Endlini kaMakhumalo, something we all know. Makhumalo is also raising uMpilo, who was born by someone else as well. As it is still difficult for uMakhumalo to have her own children, but I don't think that's the reason. Even if she can have her own children, I think still uLwandle will still be a heir, I guess. Angithi kuthiwe kunjalo esithenjini. Kushuthi noma ngaba nezakhe ingane, uLwandle will still be a rightful heir ngale ngasendlini kaMakhumalo. Asingazi ukuthi kwakamanye amakhosikazi ukuhamba kanjani noma ngwabe uMacele umayeni, angazi guys, but ke siyachazelwa baba Mseleku ukuthi ihamba kanjani leyo nto. Ke kodwa you guys siyafunda ukufunda kupheli lena impilo yasesithenjini. You guys, abantwana kusho ukuthi wenza kanje ubaba Mseleku, iguma neguma kube nomntana, angazi whether uzalwa nguwe noma akazalwa nguwe okusalayo umthetho wasesithenjini kuba umthetho wasesithenjini. This is how I understand it, but anyways, it is what it is. Mina I'm answered ke ukuthi why uMacele akhululekile kangaka when it comes to her car having to go to uLwandle. I think I'm answered. Nabanye bethe kade siyibuza lana ukuthi why is it uMacele ngathi akana inkinga nje ugela ukhululekile, ushuthi ithengiwe le moto noma umnikezile nje mntana sebezothi nje hayi uyithengile ubaba Mseleku mhlambe nje akayithenga. Angazi guys, thank you so much for watching. Ngiyabonga kakhulu for this cut sakho. Ungakhohlwa ukusubscribe, like the video, share, and then ngizokubona futhi ku video elandelayo. Bye.